Wonke amehlo azobe ethe njo engqungqutheleni yama-55 kazwelonke ye-ANC yokuqoka ubuholi obusha ngoZibandlela. Icela ekhulwini 11 iminyaka leli qembu lasungulwa nokuyilona elidala emzabalazweni emhlabeni. Selakhiqiza abaholi abanohlonze kusukela lasungulwa. Kubo kukhona abahlabana ngezindondo zokuthula inkosi u-Albert Luthuli nowayengumengameli uNelson Mandela. Emva kweminyaka engama-28 labusa, manje liyehla izinga lokwesekwa kwalo okhethweni futhi kunokwesaba ukuthi lokhu kungehla ngamaphesenti angama-50 okhethweni oluzayo. Lokhu kwenziwe inkohlakalo ebhekene neqembu kanye nokumba eqolo kwenhlalo kanye nezinga eliphezulu labangasebenzi. Okwenza izinto zingahambi kahle kakhulu ukuthwala kanzima ohlelweni lwalo lokuzivuselela. It's no revelation to state that the ANC is facing a big crisis, a crisis of existence, because of the poor leadership that it has absorbed into its ranks. Bayi-15 abantu asebephakamise isandla kwesokuhola iqembu. UMsimango ubuzwa ukuthi ingabe liyehla na izinga lobuholi eqenjini, waphendula kanje. Yes, the bar, I must say, is very low. It's low when you get people who have been implicated in very serious issues, scandals, wanting to run for president, and people think, yes, they should run for president. I-ANC yabhekana nobunzima obukhulu okhethweni lohulumeni bezindawo olwedlule. Yalahlekelwa umkhandlu waseTshwane, iGoli kanye naseKurhuleni. Amaqembu aphikisayo abusa lemikhandlu. Manje selithembele ekubuseni ngokubambisana namanye amaqembu. Quite frankly, I've felt sometimes, like Kgalema Motlanthe says, that the ANC might actually do much better. It would gain from sitting in opposition benches and getting closer to the people. Umakadebona we-ANC uzwakalise ukungagculiseki ngendlela iqembu elibhekene ngayo nenkohlakalo. Their soft approach to corruption is a betrayal of the people. Njengabo bonke abantu bakuleli, uMsimango ufuna ukubona ubuholi obuzoyisela kuleli phambili. Ubuholi obuzohola iqembu nangale kuka-2024. Noma kungakacaci ukuthi ubani ozonqoba njengoba amagatsha e-ANC kuyiwona okufanele anqume.